Kunjani? Mr. Bona, ubekwa yini manje wena lana? Angithi ngizokuvakashela. Uzovakashela mina? Ehhe. Indaba manje. Kunjani lo? Kahle Bona, mina yazi angisafuni ukuqhawula. Indaba uyazi uyangikwatisa. Ngani manje? Yini manje ubekwa yini ufunani? Umngani wami bethi ngizokuvakashela. Awungitshela. Ijeke yipi kahle? Leya car leyana ngiyise garage iphuka ipiston leya moto leyana. Awu, ngishiye le garage leyo. Khona manje ngina transport nithi. Manje nomzana Slu, angithi mos la ring yakho, ngithi yenza zonke izinto. Utheni ungapha? Press iphisi lilunge. Ungangihlekisi into. Le ring lena ayisebenzi ukuthi mina ngibe rich, hayiko. Nisebenzisa ukulungisa izinto ezimele zilunge, hayi for mina. Oh. Angisi umuntu obhekene ukuthi ngimele ngibe nemali eningi ngoba ngine ring. Hayiko. Manje yabona nayo indaba ke ngizocela ukuthi ungisize. Yabona uPretty yagula uPretty. Kula kakhulu uPretty. Hawu, ngithe ngawuthatha nobodokotela akusizi lutho. Nenyanga akusizi lutho. Ngisho lezinja ziyagula. Inkukhu hawu lesifela nje inkukhu. Manje bengicela ukuthi wena ungisize ngani wami. Awungitshele ndoda. Kodwa ngizokusiza kanjani ungenzela into ezimbi kangaka? Phela awu ngani wami. Njengoba angithi besisebenza kunye sonke isikhathi. Sisebenza kunye kodwa wena awuthembakali. Kuncedani manje lokho? Bengithi ungiboleke njena iring yakho nje. Bona mamela lana sezwana. Yebo. Ngakuboleka iring wayenza zonke into zakho ebezingalunganga. Kwakhoza ukuthi mina manje ngize ngizolungisa futhi. Phezu kwalokho nonkosikazi wakho futhi naye wamenzela amaqala ngayo le ring. Manje ngizokunceda kanjani manje? Manje mngani wami yazi uPretty angangishaya. Angahamba emhlabeni, hawu mngani wami. Bona la, uyazini? Yebo. Uma ukhuluma ngoPretty. Yebo. Wenza manje ukuthi yazi nekhanda lami ngazathi liyasangana. Ngoba uyabona yini? Angazi ukuthi ngenze njani. Kodwa ngenxa yokuthi uPretty uyagula, bengingakuboleka. Kodwa manje wena manje awuthembakali, kuncedani? Hawu mngani wami. Hawu mngani wami omkhulu. Hawu. Manje kahle ndoda. Angazi ngithi ungene. Ngoba uzocela awuzange uzongena endlini. Njengamanje ngiyacela kakhulu futhi. Ungiboleke nje iring yolungisa uPretty. Bheka ndoda, ungitshela bani. Into enza ukuthi lo muntu lona azagula enesikhathi engekana negula yindaba. Uthi ngiyazi uphethwe yini? Angazi. Njengomtshela ukuthi ngaye ezinyangeni inyanga zahluleka. Udoctor naye wahluleka. Manje bengizocela kuwe ukuthi ungiboleke iring. Ungayike ubona ama specialist yindaba. Sengivela nakhona ama specialist bahlulekile. Awu mngani wami. Awu mngani wami. Ndoda manje hayi mngani wami awungisize mngani wami. Ndoda lento ekhuluma impela mina ngizwisisi kahle. Mngani wami ngiyakutshela mngani wami uPretty uyagula. Ngicabanga ukuthi yazi uma ngingahamba nawe. Yebo. Kunganjani ukuthi ngihambe nawe kungcono? Kuyoba ngcono kakhulu. Uthi uzahamba nami impela. Mina ngizabamba iring kimi wena uhambe nami ke. Awungitshela sekuyisikhathi esingakanani kuthi? Isikhathi eside. Uqale yabona unamaviki amathathu manje egula. Uzangisiza.
manje mngani wami ngempela uzangisiza ngempela ukuthi ngempela uzangisiza mngani ndoda mawubhekile nje kuphela ndoda lento le mangazoyinika umuntu onjengawe yebo bheka la uyazi yebo uma ungenza futhi enye into futhi embi ephuma eceleni ngalento le yebo uyahamba uya emaphoyiseni ulungile uyejele ulungile mngani ungenjalo ngiyakubulala uyafa ngiyakutshela wena ulungile angeke umamele lana sezwana ehe uma ufika kwakho yeah ufike lapha kuPrita ngento uzabelela embhedeni usalele namanje embhedeni uma uqeda ukufika kuye then wena uyibhekise uma uqeda ukuyicindezela uyibuyise and wangayibuyisi asazi ngiyazi uzathi uyabona into enkulu enze futhi ukuthi ngikunikeze lento le yini indaba ukuthi uPrita wanginceda ngiyazi kakhulu kulezi insuku ezivile ngiyazi kakhulu lokho and nasekuhambeni kwami ngifuna ukuthi angincede kakhulu futhi kuya phambili ngamtshela nakasephilile ukuthi umsizileyo manje uyabona yini into ungizwisise kahle sezwana yebo angifuni ukuthi wenze enye into futhi wrong futhi angeke and uyabona ngikuzwela ubuhlungu ngoba ngiyakubona ukuthi umuntu onjani awubheka ukuthi unjani uyabona ngifuna ukuthi wena uphile impilo engcono efana neyabanye abantu njengawe uphila kakuhle angithi uyabona nawe ke futhi ngifuna ukuthi uthembakale kumphakathi wonke awubona ke bazangazi nami ukuthi sibuyelele singabangani ene ungincede ndoda wayenza nje enye into futhi ephuma endleleni wazi ukuthi uhambile impela ijele elakho yebo awu ngabonga uma ngithongika awu awushaya izandla ngibona hawu nomzana awu khulusabi ndophuzo uhambe kahle sizahamba kahle izithi uma ufika kwakho yebo wenze lento engitshele yona ngalento uyibuyise ngizayibuyisa mpela ngizayibuyisa mpela themba kimi sala kahle hamba kahle ndoda kulungile phinde nje wenze enye into futhi ephuma endleleni lo impela uyahamba uzofa Zaba imali yami ngempela Nyama nobani manje Zawuthula ngingedwa manje ngiyedwa yini manje abantu balapha
baphethwe indlala balahle ipapa abazi ukuthi bayenza intoni mina ngize ngumsebenzi wami mina akunamntu ondibonileyo yimi Jona ndindedwa ndihamba ndedwa vula hey kanti uyasebenza Inguma yami lena yonke wenzekani uvuleka nomnyango Uyaphi manje lephuza leli? Unyathele iri. Into zami ezami. Uza lapha. Yimi ngedwa nje. Bana! Ezandle mali lezi mali. Nanda. Mali ngiphethe.
Bona. Uwe lo. Ya yini? Uzophetha amakomishi ubuya. Cha Pretty yazi yini ngizakutshela. Uzobe ungitshela ukuthi ubuyaphi. Awulalanga la ekhaya uzoshayisa amakomishi ekuseni kangaka. Oh kulungile. Ukuthi Pretty senginemali eningi manje. Ngiyokuthengela umuzi. Angithi ngiyokuthengela umuzi kusasa. Sengibuyele kuyi-tycoon manje. Wenzani? Awulalanga malula. Ulalephi? Emsefemini yami. Ngiyoba imali. Uqalile umbhede wakho futhi. Cha. Ambhedi, ngiyabhedisisa. Manje wenzani? Bengithi thana njena utiya njena. Oh, bona ke bona. Nawufika la ungazongibanisa ngeenyawo ezinukayo mina yethu. Angiqali ni. Ngiyaqhubeka. Uyazi Angizobasa la Christmas. oh. Ngazongivusa ngiyalala mina. Ngiyeza khona manje ke. Bethu lakuthengela i-BMW, i-Mercedes Benz. Ne-Jack. Yayazi i-Jaguar. Ngithenge lo mzi omkhulu ozalingana njengami mina nawe. Kulungile? Oh, ngiyeza khona manje. Hawu. Hey, awungeke wena. Ngizakutshela lento enkulu futhi. Yazi Pretty lana ke ne? Ngiyeza khona manje. Uthi uphethumuhle donsa futhi zakho ukuphithisa abantu abafazi la emhlabeni bayiphile. Pretty. Nanda. Le? Ngizenzela imali eningi. Sengenzele nemali futhi. Wena Pretty. Pretty. Uzawubona wena. Wena whoso wona Pretty uzaba muhle nakusasa mawuvuka hawu bonke bazawuthi hawu asithi ulona bekhona la izolo manje sojikile hawu Pretty ngoba ukhathazeke lendlu enkulu ngizakuthengela kusasa BMW Jaguar and Mercedes Benz sawuhamba kamnandi uzakubona yangizwa Pretty khuluma nawe man we Pretty hawu phela phakama ngikhuluma nawe Pretty unjani kanti mangikhuluma nawe hayi ngiyaphila wena uphila kanjani Ngiyaphila ungafikanga ungubani wena wathi nyam awusakazi Pretty hayi yimi awusakazi awusho Pretty hayi yimi ungiboni hayi ungiboni hayi angikabuzana hayi bona vuka ivi yaphupha Pretty kanti uwe yini yazi bengiphupha yazi yini Pretty into naye kwafanele sithathe impahla zethu sihambe sengithenge indlu entsha nakhona bengiphupha ngamahashi khona ihashi ngingalithenga yilo ligijima awuzi ukuthi hayi ngithi hayi ngiphupha wona amahashi lala Pretty namanga kodwa ngisakhona kulungile lala Pretty
Lento le ngifaka amathambo amakhulu futhi ngcono ngihambise kusazi into lokuza me into yakho ngisayifuna ulele Pretty Sabona. Ninja. Cha sikhona nathi. Ubani okhulumayo? Uwe mfana. Awu. Bheka lapha mfana. Nazi indaba ziyaduma lapha. Akwazi uzongivakashela kancane nje. Hayi, thashunyana encane nje mfana. Ubani? Unomngani wakho lapha. Ungile iza naye lapha. Yeah. Number 17. Kasi wazi kanjani uSbone okhulumayo? Yeah, uSbone okhulumayo la. Yeah. Manje niphangise ngoba ngifuna ukuchecha ngiye edrobheni. Phela phangisani bafana bami. Ulungile? Okay. Pretty? Pretty? Yeah. Awulethe phela isiphuzo esifana njengetiya. Ha. Sengathi bowulele. Yabona Pretty indaba nayi ke. Indaba manje. Kade ngithengele wena ngifuna ngingcolise unimake. Hayi kunomuntu ozosebenza la ngifuna kakhulu. Usho njalo. Sizawubona. Hayi isikhathi side. Hayi inhliziyo yami impela kodwa wena awunazo impahla phela. Phela awumekawo awumtshela ibhruko lami ngitsho Hayi sine yonke into sinemoto sinendlu enhle kodwa wena awunazo impahla. cha manje yabona uthi unafika Michael Jackson uthi Hector outside from Tulsa over the weekend people closing. Ulingana Michael Jackson wena. They're only gonna be
seyiphuzile awuwami manje bawufuna ngiye e-airport ngiyothatha impahla Kulungile sengizile. Uzokhona le Michael Jackson ungaka bona ukuthi ngakanani. Yazala wena into ayiniki Ayinile konke kodwa ke sekuphelile ukudla lapha ekhishini. Khona manje ngikuyiboleka lapha kumakhelwane wami ikofi neshukela yazi into eziningi. Siyaze ingaka sinendende nemoto ezi-3. amasenze kanje wena awuyenze iphepha ukuthi ungani ekuthini Uzobuya nazo edorobheni. uzabuya nazo edorobheni ngisebenzise ntoni ijeko noma i-BMW Ungakhohlwa i-toilet ngeke khohle manje ngisebenzise imoto i-BM Zamanula zonke izinto zithambisayo. Yeah, bengibonile. Ngibhale manje. Ya, ubhala manje. Wengithelele nje. Angithi usabhala uzoqoka. Uhlele ngathi Nakhona ke mamela ke. Kunabantu abavela eSheya. Sheya. Ngibafake pha executive hotel. Ngitheni ngibafaka ngibasusa bayohlala kaJohn. Nokunye futhi bazawuba la. Bazokhuluma ngayo. Wona ngifuna ukubabona Wena hamba uyobhala. Sengiqedile ikhishini. Kulungile. Yezona Mnumzane. Njani? Konjani Mnumzane? Wabani la? Wankosi la. Wankosi la? Ya. Oh. Usebenza la? Ya, ngisebenza la. Yazi intoni? Mina unkosi ngijibena naye edrophini. Wathi uzojonga ukuthi kunjani. Ngimame. Yini Mnumzane? Ya. Oh, yeah. Unkosi sivele ukuthi uzothenga indlu yakhe. Angitshele. Uthi unomzana ngubani? Unkosi Mnumzane. Unkosi, Yeah. unomzana. Yeah. Oh. Phela mina sengizone noNkosi. Uthi ngizobona indlu yakhe. Nakhona futhi uthi uzobona nenqwelo ukuthi injani. Noba iyaphila noma ayiphilanga. Ayiphilile. Iphilile. Iphilile. Awungitshele wena njengoba uyasebenza la uhola malini ngeveki noma ngenyanga? Ungiholela amashumi amathathu amarandi. Amashumi amathathu ngeveki. Yebo Mnumzane. Bheka la mina ngakuholela amashumi amathathu ngelanga uthini wena ke? Ngiyabonga Mnumzane. Ngenyanga. Ngiyabonga Mnumzane. Ehe. Yebo Mnumzane. Manje ukuthi suzasebenza phansi kwami manje. Ngiyabonga Mnumzane. Iya. Ngiyabonga Mnumzane. Awuthi ngiyibone ukuthi kunjani phakathi. Yebo. Ngoba le ndawo lesengiyithengile le ndawo le. Yebo ngiyezwa kahle. Sizwene ngoba ngibamba amahashi
ngibambe i-jackpot ngangena kayi 5 times nakhona u-JR ungithumela i-oil yamazi u-JR Kangimazi mnumzane. awumazi u-JR Kangimazi impela. oh yimi ke u-JR ke manje Ngiyezwa mnumzane. ya Mnumzane wami. Awungitshele mnumzane, njengoba ufuna uthenga lezi le ziyangaka. Imali ithatha kutheni ukuthengisa u-24 24 uthatha njalo Ngikwazi mnumzane. imali yami ungaba ngibuze yangizwa Ngiyezwa mnumzane. yabona unkosi uthe ngithengele inqolo lena nayo Ngoba mnumzane nayo le moto le ingangale imali yale nayo mnumzane. Bayithatha imali. awutshela umthetho wakho wenzani la Mnumzane la ngizosebenza. uyasebenza Kodwa mnumzane ngibona ufana nami. ngithi hamba uyosebenza manje sebenza ukwami la ngobusha amabhlom lapho amabhlom Yebo mnumzane. ngabuya khona manje Ngizokwazi mnumzane. ya ulungise zonke izinto kakuhle ngiyabuya khona manje Yena. aw hey kunjani slow Bona. kunjani mfowethu Yakho ngibona manje njani? ayisikhona Ya. ehe awu wangisiza Ngizamungizela ngendaba ezimnandi. awu Awusibone kuqala. eh Sibone kuqala phela. oh utsho iring Ngifuna ukuyibona kuqala Oh. ngoba singakayi kude. nayi hayi cha ingisizile ngitsho noPretty akasaguli njengoba kusegula ngeqala Ungasho njalo. upholile Uyazi ndoda ngitshele enye indaba phela manje. Wena nje impela uyisebenzise kanjani lo? phela ngisenze kakuhle njengoba ngitshelile ukuthi isenze kanje yasenza kanjalo Yebo, uyazi uyangiqaka impela. angukazi Umthetho wakho kusho ukuthi unengqondo wenza ngamabomu. uthi yabona slow into njena wena ungisize kakhulu awubheke ubudokotela ukuthi bangidlela emalini ngenyanga imkali ngebe ngiqale ngaza kuwe Yilento ngabe uyenzile. awubona ke ene noPretty uthi uyabonga kakhulu Ndoda. Mawufuthi iphilile. Yeah. Jabula mina. awuzwa Ngoba ngiyazi ukuthi usenza nginceda manje mangisebenza futhi. utsho njalo nakhona ukuthi angakusiza ngasinye isikhathi Uzekile. slow awuthi ngigijime ngekhaya Yilento futhi uyabona nami njengoba ngiqala nje ngifuna Aha. ngenzela khona ukuthi sikwazi ukulungisa ishow leyo. ufuna ukwenza enye ishow Angithi uyabona wakhanza mtshela uPretty ukuthi azokusiza mina ngizokhuluma naye ngizoza nalapha ekhaya ngizomqoqela kahle. awuzwa ke awu kulungile nomzana slow Hambe kahle ndoda. Awuthi ngikhiphe. awuzwa Kodwa wenza ukuthi umtshele ukuthi mina ngizofika ngijabulile ngazo zonke izinto. Kulungile. hlala kahle Hamba kahle. alright Yeah.
kanjani ngoba uhlala igcoka la endlini naku lokuqoqile mamela impatho ukuthi azokwazi ukuthi azibonise abanye abantu ngaphandle njengoba naye umkami enze lokho akwenzayo ngiyinde ingoma ngakazi ingilazi yashona njalo ngifika la imvakashi masiqeda ukuphuza thatha ingilazi ufake ekhikhini uyile uhlala kanjani ungenangilazi unendle enhle kangaka ngicela ukutshela nomlisi unendle enhle kangaka zonke izinto awushodi ngazo pheli kamnandi ufunani kanti yena ingilazi zikhona uyazi ukuthi lo muntu ngabe ungitshelile ukuthi thina nomfazi wami akasifuni la wayakhethe indlazi ezintathu alithi indlazi ezintathu ukuthi uyakuthanda mina nawe thandi sithi yezethu sobabili abanye umvakasheli umuntu engamazi angibazi noma akakaziphizi nakimi ukuthi ubani ingane ulethwe yini phela ngithi lethiwe manje yona wazi ungangithini akelo wabula uyabona yini lalela umthetho labo abadlula manje labo bona labo igebe kuzakudala inzima kabi hawuthi ngiyakutshena uthini isinzima kabi abatshontshe bahlula uyazi ukatshontshe yithi yehlanso nobisi batshontshe ubisi sayitela imnyama ngeke kwelami ngeke kwelami ngiyakutshena namuja awukunjani kunjani mfowethu sikhona abafana awu Mr. senifikile ya manje yabona ke mina bengithanda ukuthi ngibone qala ukuthi izinto zihamba kanjani kahle nginandeleni ke lento yakho lena Mr. phela bafana kwami la hayi nansika Themba yenza ukuthi uclean negadi mawuqeda uclean igadi uclean nenqwele futhi yezwa yebo mnumzana njalo nje yebo mnumzana uzale ke bafana manje bafana awufuni langa mina awufuna ukushisa ilanga nje phela hayi awuzwani na sophuzana njengengane zenyoni ingane zomuntu ihlephulana inhloko yenyoni omunye uzophuza ashiyele omunye ngikutshela ukuthi yabona labo abadlulayo bona lapho igreqe zakudala ingozi yabantu lapho abatshotshi bahlula ngiyabasaba nje ukubabona babo bona laba uthi uma umthelela itiye elifaka ubisi atshontshe yena ubisi eshayitshela imnyama ingozi kabi labantu labo hayi bona lapho mina ngeke kwenze lokho ngeke uyazi ukuthini mthini uyabona laba xhaka labayani ya uyabona mina nomkhumbi ya umkhumbi unzima kabi kodwa mina ngilandela yena ngasemuva uzobona ukubuya kwabo ngizobachule ngizofuna ugwayi kubo usho ngibone kahle sithembela kulamana ngiyakutshela thembe thina uyabona uma kuyini nokufayi ya ngiyakutshela bafana bakithi funa ngithembisa sazosebenza nonkosikazi yazo ngithi uyabona umkhumbi unzima kabi mina ngilandela ngasemuva nje ngibona unzima mari ngitshela ukuthi ngiyababone next uyangazi lo muntu wazimile nyazwa nansika manje awungitshele nomngani lwakho engubani igama lakhe Mr. Bona uveja ya Mr. Bona wabamnyama naye ma mbi futhi hayi ushithi umbi bakhe bihlula wonke umuntu ola emhlabeni Mr. Bona ngibona njalo yabona nansika njengoba ngibizile ke ngithi ngizokhuluma nawe kakuhle ukuthi thethe kancane ngendaba yami enkulu
indaba enjani leyo Mr Bona? Awukhathazeki, ungakukhathazeka wena, mina ngiyazi nakhona ngizakutshela. Angitshela, anifuni into esiphuzane nje. Ukuthi siphuze Mr Bona, qala athi mbuzi uvula isambrelo, wayevula isambrelo endlini Mr Bona. Oh, ngiyenzela yazi ama-light angitshisa. Ayakushisa? Yeah, angitshisa i-complexion yami. Hayi, impela nendlu yakho Mr Bona. Hayi, vutha amalanga. Hawu. Ngizolunga impela. Phela mina ngiyavutha mina, ngivutha umpilo. Hawu Mr Bona, kuyabonakala impela. Hayi, indlenhle. Awungitshele-ke, asithi siyohlala phaya phansi, siphuze isiphuzo. Okay Mr Bona. Ngiyabona madoda, mina angisuwo impatha. Vele sihlala phaya. Futhi sihlala la. Thank you Mr Bona. Impela Mr Bona, awusabonga impela. Sondela la duze, sondela duze, sifakwe kakuhle. Awungitshele, manje uVeja uyayiphuza itiya. Impela uyayiphuza Mr. Uyayiphuza itiya Veja. Uyayiphuza. Oh. Impilo yami le. Pretty. Nabo bavele phesheya, awusilethele isiphuzo kancane. Uyabona mina, lo msebenzi lona akusiwo umsebenzi omkhulu. Mr Bona, nonkosikazi omuhle manje. Umthatha phi unkosikazi? Phela mina ngachata mina, kudala ngachata. Lona uvela e-America. Wachata no-Richard, wachata no-Michael Jackson, wachata angazi nobani lo, mayize wangazi. Kwangena mina-ke. Manje uGeorge Foreman uthi ufuna umtshata ngathi hey. Wavuma naye uPeter. Yahamba nawe ibawo. Hayachata. Manje bafana awuthi ngiyenzele-ke itiya. Yebo Mr. Yeah. Ingakukhathazeka la ukwami la. Ngiyabonga. Muhle lo muntu. Phela yazi lo msebenzi lo ngumsebenzayo. Umsebenzi omkhulu. Awufani nje umsebenzi yozudaka le uyaza nto. Lo msebenzi lo usebenza kakuhle mina. Yabona le coffee lena ayifani njenge coffee ezakudala. Icoffee ezintsha lezi. Yayizwa-ke athi ngishukela-ke. Phela thina lapha sibakhulu thina la. Asifani njengabaya. Kokoze. Hawu ukhathazeka. Sivele dry cleaner le. Ilungile. Awu nifuna ntoni? Usho ukuthi Mr Bona sophuza lapho kwazakala ngomuntu. Sebona. Ngathatha i-tissue ngayiklina, ngayithumela e-dry cleaner lo muntu lo. Wabuye bawubuyisela la kimi. Manje ngikhathaza yinto le. Zihlabeni-ke bafana. Impela Mr Bona. Phuzani. Angifani-ke bona. Awu Mr Bona. Manje angitshele-ke, yabona lo msebenzi lona kahle. Lo msebenzi lona ngumsebenzi lula. Ngoba lo msebenzi lona awudingi ukuthi ubulale umuntu. Awudingi ukuthi uyenze into. Awudingi ukuthi nakhona futhi nomntana ngawuyenza. Owani Mr Bona lo msebenzi? Yabona ngaqesha abantu laba bebe 5. Manje sebamba ngamabhili enkama. Usho ukuthi nathi sizohamba ngazo. La manifuna indlu enje ngalithe. Leyithi.
bona labantu laba sebechatile bathatha nomyizi bahlala kakuhle ngabathenga nenqwelo zonke izinto ngitsho nokudla endlini bathengele manje angitshele-ke nibabini manje Mr. Paul bakhona abanye abangani bami baze bahlala ngale emva kwentaba bangaphi kusho ukuthi uMbombayi uPopayi Mkhumbi bathathu ya Mr. Paul awuthi ngicabange-ke ungabaletha ngingabaletha Mr. Paul ngesikhathi noma kunini bheka ngiyakuthemba wena ya Mr. Paul ya manje laba ngibathembi naye ngithembi ngithembe kakhulu ngithembe kulungile-ke bheka-ke ngesikhathi ngumzuzu ngoba uma uza edrophini manje mina ngilethe alabantu abakuzoya amadoda ngempela zikhona impela Mr. phela ngiyabona lo msebenzi lona ulula owani Mr. Paul hayi cha ungakhathazeka yini ngaziyo ya Mr. Paul Mr. Paul kulungile manje ngahamba-ke Bongile Mr. awuthi ngilikhiphe-ke hawu kwami lapha manje ngizawuza naye unansika lowu uthe umbani igama futhi Mkhumbi ya uMbombayi uPopayi Mr. Paul manje lo Mbombayi unoshe ngempela uyeke lo siphethe uye ashabeni-ke Nefoni yakho linetafana elincanyana awubafana bami ngiyahamba-ke manje-ke awuthi ngilikhiphe-ke Awumuphela bukwana. Uthini mfowethu? Mana manje manish manje abafowethu. No. Yeah mfowethu. Hey man wena man yazi. Manje omunye futhi. Thatha futhi mfowethu. Awuzeke mfowethu. Awugwayi lo lugwayi. Awuxolo. Manje anungitsheli. Yebo mfowethu. Ufuna ukwenza. Awu man. Manje manish. Kusho ukuthi yazi mfowethu. Lo baba la Mr. Paul usinikeze umsebenzi. Omuhle kakhulu. Andifuna amanye amadoda. Ufuna amanye amadoda. Insizwa ngempela. Ngempela uyibona ukuthi insizwa. Manje mangathola nje amadoda nje namachimene sanenye rinsi. Imali bathi kunemali. Imali. Labafana manje ngithi. Beka lento phansi. Ikuphi wena sengithathiwe. Ikuphi khuluma iqiniso. Ngibuya khona. Yeah. Sambini. Hayi Sambini.
Yes, of course. You see, Holmes, sorry, just hold on. Sengifile madoda. Oh, imali ngapha ya. Yes. Of course. You know how I live. Things are standing bad on this side, man. What? No, I want to retire, but I don't want to box anymore. Listen, Holmes. Who are they? Who? He wants to fight me. Don't say that, man. He wants to fight me. John Tate. Okay, tell him I'll give him only 3 rounds. On the second round, you won't see the second round. First round is out. Okay? Bye-bye. Holmes, Holmes, when can I meet you again? Will you phone me back? Okay, thanks. Bye-bye. God bless you. Dolin madoda. Besa khuluma nabasa abaphesheya. Manje ubalethile abafana habo lapha. Yibo laba bafuna ay inkanyamba zibona nawo mfefona. Kusho ukuthi lona mkhulu. Lona uMbombani. Lona uPopayi. Lona ke uyamazi. Ngiyamazi. Ya mfefona. Manje yabona ke yithi ngukutshela uthi labafana bazawusebenza impela impela ngibathembile mfefona. Ngibathembile impela. Oh. Beka nabafana. Umsebenzi nawo umsebenzi. Lo msebenzi lona umsebenzi njena uthatha njena sengathi uthatha isithu somntaneni ufake epokothini. Nithini namadoda? Awunjani. Khona omunye umthaka bathi slow. Animazi. Uhlala number 28. Number 28. Ungale njena ngale ujika njena ngesicela ujike futhi ngale ngiyabona uyabona umuntu lapha esikoleni angithi number 16 lapha kusho ukuthi esestrate esingaleki zigena khona ku-20 kodwa indawo khona noma ungayazi kodwa ngiyabona umuntu ujika esikoleni uphi 28 ya number 28 weMbombani uyayazi indawo yakhe yona ngiyayazi mase ngicupha kahle kodwa bhekani ke indaba nayo nina ningena njena endlini yakhe nithatha imali yakhe niyetheni la imali sizayibala kakuhle sizani yeniyazi umnumzana usho ukuthi yena angaba isilima kanjani vele abeka imali nje la endlini yakhe kunamasotsha phela yimi engazi zonke izinto ngithi nguqeshile umsebenzi apha kini niyangiva kodwa mnumzane siyakuzwa usiqashile right sengisho ukuthi thina ngoba yinto esizoya lapha angabeka kanjani imali yodwa kanje phezulu umsebenzi kodwa umsebenzi noma nifuna ukusebenza nifuna ukusebenza yani ke lapha ngimtshela khona ke manje yabona ngine appointment no President Ronald Reagan fanele ngumfonele ngezithubanyana manje bafana manje yenzani ukuthi ke niyoqhuba lo msebenzi lo ya mnumzana yebo sesibona abafana ke hambani ke kodwa hayi mnumzana lo la ekhaya hayi ngimele ngikhiphe sabona ngiyanikhipha
Ukuthi uyagwinya mnumzane. Ngilaze ngakuwe. Phela kukwami la. Ngilaze ngakuwethu. Ngoba sambele endlini. Awu. Khumani. Hey. Rachisilanga namhlanje. Ayishisa ipolisi. Police. Manje kancane. Kodwa chayela inhloko. Nisho njalo. Lashisa. Manje bafana aningitsheleni. Nyani zawusebenza umsebenzi engifunayo. Njengoba Athi kulungile. Kulungile. Awubambe lapha. Basopilanga ningabe ngiphandla. Bekani bafana bami. Yazi indaba nansi suka phaya. Umfazi wami uzangibisa. Yomfazi wami lenqolweni. Akusiyami. akusona yakho kanti. Hayi cha akusiyami. Unihamba ngani? Phela eyami inqolo iyeza ivela pheshe Rolls Royce. Rolls Royce. Ubani mina ngizima mina man. Ngakulayitela nekucima kancane nje ukuthi Awuzwa mfana wami. Mnumzane. Mnumzane, ngicela ukubuza into yodwa. Awungitshela yini usabilanga kangaka? Yabona mina ngine insurance. Insurance. Ya, insurance yami ingibiza 5,000 million rand. Ukuthi ilanga ngibamba. Ungabobamba lenqolo le. Kake ngithi. Insurance ukuwe. Awu, uyadlala wena. Phela bafana. Ngifuna ukuthi niyenze lo msebenzi lona. Ilanga liyangishisa wena. Ya. Masithola lo msebenzi lona. Kunazaba iparty enhle. Zanenzela ama wine. Ngibona ukuphuza whisky. Hayi. Shaye Uphuza whisky. Mabhiya. Amukhuze red hat. Uphuza red hat. Kulungile. And engizani ngitholele nama yazi. Phuza ikifu. Yeah, John Warwick. Say uyeza la namhlanje. Sikosiwa nini ephesheya? Angazi ngizamfana ngizele yomlanda. Oh, Thana nobani? Madoda, niyazi ukuthi masiyenza lo msebenzi lona. Nizawuthola amacheri. Ngiyanitshela. uDona Sama uyeza. Wami Dona Sama. Uchaka uyeza. Kanti no weekend special na uyeza. Uchayina ubrenda phansi uqobo. Ngoba maphaya enqoleni wena suke enqoleni. Aha. Manje madoda masenzeni kanje ke ngoba mina ngini appointment no JR. JR. Phela ngizima mina. Awukhuni. Kunala ngekhanda ngathi usemendo ukhuni. Bafunela ukuthi kuzi ioil zize la. Khona la kwakho. Kwami la. Manje mawuyenza maniyenza lo msebenzi. Ngithini indlu efana njengale. Awuncedile. Hey man. Nifuna ama BMs noma nifuna ntoni? Ama CDs noma nifuna ntoni? Mina ngifuna RR. Ayami le. Mercedes into engcono. Wena ufuna iMercedes. Asiqedwe lo msebenzi lona ke. Madoda, yenzani kanje ke. Sasa nibe lapha. Hamba noxolo ke. Sifike ngoba isikhathi mnumzane. Isikhathi 9 o'clock. 9 o'clock. Siyabonga mnumzane. Phela insurance yami. Sele kahle. Sele babukhopinyana. Abantu bayangimangaza. Bathi la bantu igebe kodwa sebahamba nawo. Mina bayangimangaza. Athi ukuthi mina ngifanelekile.
Thathi imali bayilethekile. Themba, Mnumzane. wenzani wena la? Mnumzane iyasebenza mnumzane. Uyasebenza noma uyadlala? Yebo. Bamba la. Ukube ngingakuthola futhi uhleli la ulele wena mina ngiyasebenza phakathi. Ngakosha. Hey, Themba! Mnumzane. Umsebenzi wakho yini ngempela? Ubamba i-umbrella yami, ngitshiswa ilanga mina. Ngakosha. Ngiyakubhadala. Mina ngiyasebenza phakathi wena uhleli lapho ulele unqenqela. Udla mahala futhi. Ngiyakosha wena, ngiyakutshela. Thatha lifike selesi. Kathi kuya manje. Ambona selemva. Khanyisa! Ngiyakosha lapha wena. Manje yiphi indlela engathi manje sithola ngayo imali ngale? Ngaphandle kwalesitsheni lo muntu. Ayikho mari. Yikho ukuthi ukuthi ngithini. hawu akanimeli. Angitshela ukuthi kwenzakalani. Kanti endlini nishiye bani lapha endlini zoba sengigijima nosibuza ngiqhelelena. Kanti kwenzakalani? Akenisukeni. Bala namadlela. Sakhuluma indaba enzima kabi manje. Akenimeli. Kanti kwenza. Madoda. Yabona lento eshiwe landoda le. Masingabamba yona kanje ngezandla sobe siqedile. Hawu kunjalo. Ngiyantshela na sobe siqedile finish. Madoda isikhathi sizesambile nje Phela. Le ndoda le ithi kusasa lokhu kusayo. Manje ithi nje ngolele lesibili nqo empondweni. Siyakhona. Akunjalo. Kunjalo manje. So sesibonele ke thina senze njani. Umsebenzi ngiyawazi madoda ngingafika enhlungu. Hawu kunjalo mfuthu. Kulungile bafowethu. Uyabona nina? Ngithule kanti igili kodwa yini esengihamba nayo. Lalelana. Uyabona nina nithi manje ukuthi isikhuluma singamadoda nisilandele ngemuva. Izophela le ngqondwana yenu le. Phela konke engayithandi. Senhlanje kakhulu. Sihambeni. Ngifuna kanjani silandele ngemuva. Nazi kakhulu. Ngosothi nawe utafuna lukhona lana sibona ngosothi thule tu. Asibhizi lapho, ayifuna wena. Oli, Wozala mfana kitu. Kujani mfana kitu? Ankhona. Bona la mfana kitu. Sala ubhekela endlini ne. Yeah. Ngiyeza khona manje ngiyale showini ne. Emathi lesadlala ibhola muso. Akunandaba noma udlala ibhola kodwa ubhekela noma lokhu udlala ibhola ne. Yeah. Ya kulungile. Yeah. Hello? Yabona nini? Mina no YouTube. Ibela.
tiphuza lezi. Ngeke tiphuza lezi. Man, kama bache ukigela peji ma pega suwezi ja. Umunye unempandla, umunye ugqoke into emhloshanyana, umhloshana sona. Bafike bangishaya. Baphuma nempahla la nemthwalo, baphethe umthwalo. Bayi5. Ubhona kade khona? Ngiyangekho. Baphethe konke umthwalo, konke nempahla zokugcoka, konke namathephu konke. Bambona kithi. Kulungile ungakhathazeki ne? Ngizobabona. Mangabe ubhona unalabantu laba ene uye futhi umenzi walezinto kusasa ekseni ngizothi mabevuka nje bazawubona ukuthi umhlaba unjani. Yapho. Hey. Kwabani la? Hawu. Ngihlala amavenkeli mina. Hey. Umsho.
Bye-bye. Bye-bye. Kwenze njani madoda yini? Buka nje sinjani Mbomba. Mamele nathi. Matita noma awuzongibonisa lana mama. Kwenze njani? Yabo mhlawumbe Kwenze njani? Anibheka nje nina njani? Kwenze njani? Kwenze njani manje? Bhekani izindlu ukuthi zinjani manje. Kwenze njani? Sothethini. Sofaka na kepisi. Sengaba kanje. Kwenze njani? Aphela ke upakeni. Yabona yini? Namhlanje ke manihlale nazi ukuthi abathakathi bakhona la. Yibo abathakathi la. Lokhu ugaga kwenu ngitshela njalo ngani ndabo ugaga ngingafuni ukuzwa. Obheka manje umuntu omadlikidliki kanjani? Ungathathela namakati nezisho. Usemavukuvuka ngendaba ogaga. Yabona isigcino sogaga ukuthi sigcinaphi? Sokwenzekile, kufana nokwenzekile. Ayisekho enye. Usho ukuthi angeke sabuye sashintsha? Angeke sisashintsha.
madoda ne-Ariel noma zinto zajika sokujike ntoni manje lijikile lami ilizeke manje madoda uhlolo inqolo yami ini i-BMW yami uhlolo ya Pretty, ozobona Pretty. Sekujikiwe manje. Beka lapho. Yabona amabheka kade waphuza izolo. Kube. Uthini? Pretty uyimaqala. I-BMW mayihambile. Manje uthela ngamabhiya ngoku. Unjani na unje? Bona. Yini? Uthi ndiyazi? Uyahlanya. Wena usijonga ukuthi unjani? Hayi ayiseyami le ndlu le. Yamazenke. Jonga wena ukuthi unjani? Mina? Jo. Hayi. Hayi. Ulizenke. Kodwa lona awusimi. Uslow. Wena njalo uslow. Uyabona ukuthi upheleleni khona manje. Uslow. Uye. Asimi.
Ngiyasola labantu abahamba bamaningi labo bahambe batshontsha lezinto. Hamba bayikhiphe endlini manje. Bathola. Lumba. Hayi mina maniki ni. Laba lezinto lezi. Azazi lumba. Niyazazi izinto. Yini abenihamba nimaniki nihamba ntshentsheni laba. Come on, Eveni. Ngani hambisa khona manje. Hey. Come on, Eveni. Hambani Eveni. Lendandatho le yiyo le enze ukuthi labaya bantu labayana baboshwe ukube abazange basebenzise lendandatho kanye naloya muntu lo mubi ubhona ngabe labantu bakaNkuluNkulu abanjenanga khona manje kodwa akusiza into zabo ubhona wenze konke lokhu yana awuthi ngibashiye